sivikela umlando akekho loyo esikhathela abantu abathi bekhumbula ibrayi emasontweni abo bese bethi bazohlonipha ubani afike namakesi ekabhiya kanye no nenyama kusiwe bese kuthiwa sekudokotela Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanibonani molweni abushengu dumelang sanibingelela futhi sanamukela kwizinto zenza sithemba ukuthi nonke niyaphila niphile sabukhulu na wonke umuntu ucinze subscribe sicela noma ucinezele khona ubomi bokuqala uthela amavideo amabe siwaposta siyabonga hey izinto ziyenzeka kumaskandi ziyenzeka ungizwe umchunu njengoba simazi sonke nje ukuthi umuntu weduma sekuphinda kwenzeka futhi kwakuthi ungizwe umchunu uyabandakanyeka endabeni la khona ungizwe umchunu utholakala ephika odokotela komaskandi lapho khona yena ethi odokotela abathize kuphela abaziyo endibona amaskandi abanye nje kuphela bahlangene ngendlela zabo kodwa uTSD besozakalisa umcabango yakhe naye lapho khona aposta khona ivideo wakhuluma ngokuthi zizohanja ngento eposta ongezwe ipost yakhe uTSD yona ke ifundeka kanjena ithi yazi uma ulungile emhlabeni usuke mema abantu ukuthi bekugibele nje ekhanda bechanase kodwa sekufike egcineni manje ngikhathele ukulunga kunenkulumo engikhathazayo ekhulunywe umphuphe wesangoma somsakazo wedatha la sithi khona asibathathi notice labo dokotela bamaskandi lo muntu usahamba ezingqubuza wonke umuntu manje bengilokhu ngithi bamsukela okungikhathaze kakhulu ukuthi lo muntu uhambe ethi unesandla ekukhuphuleni umaskandi kuyangidida ukuthi ukhuphula kanjani uma esezama ukunakwa ngamaciko akaqali ke nokho ukuhlambalaza igama lami wake wangihlambalaza phambi kwezinkulungwane zabantu emcimbini wakwamtsheni wawusastenga engibiza phansi kwezigedi zikamama ongizalayo angimisanga enkantolo kepha ngaqonda ngqo kubaphathi bokhozi lolu daba lwathatha isikhathi lukhulunywa ngaphakathi ubaba umpanza wayesewumphathi westeshi kukhona noZandile Tembe nomunye usisi wakwaSithole owethulwa njengo-HR manager lalela ke uma uqhubeka nokusangana ngizodedela iclip yecala lakho okhozini bese ayavela amahlazo ngaphambi kokubeka odokotela bakamaskandi samele utshela abantu iqiniso ukuthi waxoshelana okhozini tshela abantu iqiniso awukafundi namanje ukuhlonipha umhlaba futhi wena kuthe ngonyaka odlule wafika kimi ukhala ubalisa uzozilahla ukuba ngikusize ngikuxhase emcimbini wakho othi #uyasazi simo sami nebala ngashutha ivideo ngemali yami ngincenxa abantu ukuba sikuxhase sebekujikijela labo abakhweza ikhanda lami kusewumsakazi nebala bangizwa abaculi abaningi saxhasa umcimbi wayimpumelelo namhlanje uphupha uthini ngicela abasondelene naye bamkhumbuze ukuthi mangabe unyela isihlahla somthunzi kwenzakalani ngiyabona ukuze kube manje akafundanga emaphutheni akwenzile empilweni angeke ngande kakhulu kodwa ngiyongenela e-studio kungekudala uyosithola ziphelele futhi zishisa izimpendulo kusemhlabeni la uyahlonishwa umuntu wasefaka emoji yokucasuka lapha nekhomba ukuthi vele akekho kahle esimeni kodwa ivideo mhlawumbe uyafisa ukuyibona ukuthi thini nokuthi njani futhi awuyibukele wena nansi le video la ikhona khona wema ngifuna ukunitshela iqiniso mina ngoba mina ngikusaba ukukhuluma iqiniso iqiniso lesibalekile ngoba mase likhuluma sivikela umlando akekho loyo esikhathela abantu abathi bekhumbula ibrayi emasontweni abo bese bethi bazohlonipha ubani afike namakesi ekabhiya kanye no nenyama kusiwe bese kuthiwa sekudokotela bani ayikho leyo nto leyo ayikho futhi indaba yokuthi kuhlangana abangani bakho bese bethi bawohlangana thizeni besebenzisa i-university as a venue not as an institution bese kuthiwa lowo muntu usewudokotela ayikho leyo nto leyo abangani bakho nje niphuza nabo senisebenza ukuhlonipha uzodokotela odokotela ababili kuphela kumaskandi sinabo uBhodloza umsunguli kwamaskandi bese kuzoba insizwa yakithi ubaba uSipho Mchunu abanye cha angibazi mina abasivezele phela ubufakazi bama institution are recognized ukuthi ahonorisha abantu amadoctorate ngoba futhi umuntu akavela honorishwe nje kwenziwe i-research ngomuntu ukuthi uyayideserve yini leyo nto na ukuze agcine sehlonishwa lo muntu ngalo kwalokho cha sengishilo ngomfoko amagcino sengonyameni ngisho kabiza oprofessor bazokutshela ukuthi lento engishoyo iyona
Nobody has the right to honor anybody ngedoctorate. Dusa umlando. Hayi ake niyohlonipha amanye amagender. Ningazosibulala uMaskandi thina. Sesikhathele manje. Lo uthi khiphi lapha. Kuthiwa sidlale ngamakadakadala bani, dokotela ubani? Ngoba usipho umculo akasaculi nje. Ngoba ubhodloza akaculi nje. Abile udokotela. Abe Yabo kusho njalo-ke laphana-ke ungizwe mfomntoni lapho ayibeka khona indaba yakhe naye ngendlela ayibeka ngayo. Kodwa-ke kahle kahle uma uthi abuwazi kushuthi kushuthi uyazi uDST la kahle kahle nawusenza umntalapho wakhe thizeni mhlawumpe noma amazwi akhe azowabeka nalo daba lelo ku-CD yakhe lelandela azoyikhipha. Okungaba-ke uDr DST okuye vele kube ukuthi ukhipha kabili ngonyaka singazi-ke noma uzokhipha sazoba kuphela. Kodwa khona kuba sengathi uDST nawo usenza futhi khona azokubeka lapho-ke malana nodaba lolu noma uzoveza okuthize hayi madoda soyithola khona-ke. Kodwa uma uthi uyayibheka le ndaba le futhi nonke zomkhulu naye usho ngendlela yakhe into ayishiyo. Kodwa umbungu zomkhulu ngendlela asho ngayo usho sengathi manje bonke odokotela abanye sibaziyo ababona udokotela awulali kahle. Shuthi uma uthi abheka kahle usho ukuthi ngisho nobuselaphi Xowa naye uyamphika ekutheni udokotela kanti futhi uDST naye futhi amphika udokotela. Usungabheka novula kakhulu ucabanga ukuthi ngempela umngiziqinisile mayethi lapha kubona udokotela. Kodwa la ungabheka ngovula wakho indlela obona ngayo ngoba abanye bathini ungizimkhulu into ayenzayo uzama ukuhlala ematheni nje kuphela uzama ukuthi ehlezi kukhulunywa ngaye njengoba nje kwenzekile ukuthi sikhuluma ngaye ngenxa ukuthi vele khona uvo walibekile olizwakala sengathi into abantu abaningi kanye noMaskandi wonkana futhi ake nawe ubeka uvo lwakho usho ucabanga ngento esho ngizwe usho futhi ucabanga ngento esho DST ngoba naye khuluma ngendlela ibeke ngayo ukuthi uyenza ku-CD elandelayo bese kuba ukuthi sina nawe sidibana ukuzayo.